Hey guys, welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, please hit the notification bell so that you don't miss my other videos. On this video, we'll be talking about Itonga, Season 1, Episode 13. Ulungelo Dladla lo ofundela ukuba idokotela bamthengele imoto abazali bakhe. Wonke umuntu ukhathazekile ngozama ever since ukushona kaBanele Magwaza. She hasn't been herself. Ukhumbula igugu lakhe bakithi. Umam Faith wa-invite umngani wakhe uHlengiwe ukuthi aze azomduduza, kodwa uZama wamxosha because akafuni umuntu akhulume izinto ezingekho mnandi ngogugu lakhe, ngisho uBanele. Will she recover from her loss? Manje uSanele uyena azohola umndeni wabo since uBafo ashonile. And uMbali nje ngonkosikazi kaSanele uyameseka. USanele took over isikhundla sikaBanele lapha esayidini. uDladla wanikeza uLungelo imali yama-textbooks. And lo mfana the way beyajabulile ngakhona, nomfowabo wayibona injabulo yakhe ukuthi asumuntu ofuna imali yama-textbook. KwaMagwaza bahleli etafuleni. And uSanele yena uhlanganisa inamba ezingahlangani. Ikhona into engahambi kahle kwaMagwaza, and uMakhumalo noBabncane kumele batshele uSanele iqiniso. Yonke leminyaka bakaMagwaza bebethenga ithenda. Manje uSanele ufuna ujikisa izinto and ayenze ngendlela right, but uMakhumalo yena wathi if that's the case then bamele bathathe ikhiya zekampani bayivale then bathathe bayinikeze uGadla. Umndeni wakaDladla uyayiqenya ngoLungelo. uNtanzi ukhathazekile ngendodakazi yakhe uZama. Omncane kaSanele ufikile nje ashilo ukuthi uzofika e-ofisini kaSanele, kanti uhamba emuva kamfana. uDladla ubuza umfazi wakhe ukuthi abayitotozi yini ingane yabo. Basho uLungelo. Ukufa kaBanele umlimazile uZama because uBanele beyigugu lakhe, beyamthanda. And manje ever since uBanele ashonile, uZama akadli, akagezi, hlezi akhala. And uNtanzi has fed up. Zama wants to take all the sheets and hang herself with them. Ayibo. uGadla wathumela abantu bakhe ukuthi bayihambe bayothatha uSanele. Bamthathile vele uSanele, bambeke la bambeke khona. Manje uGadla mele akhulume naye. Ngiyayibuza ukuthi uSanele uzoshintsha umcondo wakhe abanikeze ithenda or uzwenze njani? Iwele lafika wathi kuSanele ngakutshela ukuthi thatha isibhamu. And Sanele yena akazi lutho ngezibhamu, uthisha omkhulu. Kodwa since uBanele uyidlozi elisha likaSanele, uzomsiza ukuthi baphume kule ncushuncushu. Thank you guys for watching. That was all for now. Until we meet in my next video.